Ngizwile ke la esikoleni kuthiwa kunama streams awu7 awu8 awu8 asobale yini science maskadi agriculture agriculture, commerce, languages, services, technical, humanities, hospital. Yini? Defender. Yini? Defender. Services. Awu8 ne? Ngicela kula ma streams awu8 akhona. Awu7 futhi. Angizwa ngona na message. Bathe science, commerce, services, languages, agriculture, humanities, technicalities. Technical. Message. It's in message. Maskandis. Okay. Ngizwile kuthiwa sekuvuliwe ku-apply ngithi? Cela kula ma-streams kawu7 othisha benginikeza ingane nga10 per stream. Ngizozixhasa azizokhokha lutho, ngizoyifanda ngoku-apply lezo. Ten per stream, ne? 10 per stream. Ngizonilekelela. Nezwa. Ngibona othisha bazobona ukuthi sokuvuliwa ngivele u-apply kwemanje. Bazongitshela othisha ngenze imfanelo zakhona. Angazi bazokhetha kanjani. Angazi. Bazokhethani? Ama-Blue Nation. No, ibona bazobona bakhetha kanjani. Lokho bengithi ngifuna ukusho njengamanje neza. Ngifisela ke inhlanhla engathi uNkulunkulu anganibusisa. Ephase nonke. Uthi nonke nje banila engathi uNkulunkulu anganibusisa. BeNkulunkulu othanda mina, nobheke mina, owinisa kuyona yonke into. Engathi ngangena kimi. Ninqobe yonke indawo. Ephase yonke into enifunayo. Aphase inhliziyo kulokho uphasile. Imisebenzi mayizise nga5 ukhethe uthandayo. Kodwa uma sekwenzeka njalo usuthi njalo usungivalela ngaphandle njalo kodwa ngiyasho la. Ngiyabonga nibahleke niyezwa. Nigqoka kahle futhi. Niqine futhi. Ney'nsizwa ngibonile.